Sanibona, igama lami ngu-Amatula. Sizokwenza i-equation yomugqa o-parallel. Lana bathi bhala i-equation yomugqa o-parallel ku-2x osusa ngo-y4 unikeza u-8 ophinde undlule kumaphoyinti u-3,0. Manje ngoba lo mugqa u-parallel, lokhu kusho ukuthi une-slope esifanayo. U-parallel une-slope esifana nalo mugqa lona. Kahle kahle lana bathi thola i-equation yomugqa one-slope esifana naleso esifana nesalo mugqa lona ondlula kulamaphoyinti lawa. Okokuqala asithole ukuthi islope salo mugqa yini. Sithole islope salo mugqa leona ukuthi siyini. Nje indlela elula ukukubuka lokhu ukubeka ku-y intercept form kanje. Sibhale kanjena lana. Bese ke lana esifuna ukukwenza lana sifuna ukuxazulula u-y. Indlela yokuxazulula u-y sizosusa ngo-2x inhlanga zombili. Bese ngapha esandleni sokunxele 2x nalo 2x bazosusana, sisala no-negative 4y balingana no-negative 2x uhlanganiswe no-8. Bese ke manje lo 2x lona ukuze ngibeke ngibhale lo 2x lana ukuthi uzosondeza eduze kwe-slope intercept form. Ngakho ke na asidivide ngo-4 yonke indawo kanjena lana uzosusana nalo 4 lona bese sisala no-y. Bese ngapha lokho okubini kuzokunikeza u-1/2 x osusa ngapha uzokunikeza ubani lana uzokunikeza u2. Ngakho ke nasothi osusa u2. Ngakho ke islope salo mugqa lona basinikeza wona lapha yana singu 1/2 njengoba lo mugqa lona uku-y intercept form. Islope sakhona ukuchaza ukuthi singu-y/2 islope salo mugqa lona. Manje ke lana i-equation yalo mugqa lona esiwukhathalele izoba neslope esifanayo, izoba ngu-y olingana no-1/2x ohlanganiswe no-b. Akusilo mugqa ngqo lana uzohluka ngalo -2 lona. Lo mugqa lona uzohluka ngalo -2, kodwa uzobona neslope uzoba neslope esifanayo nalesi esalo mugqa loyana. Ngakho ke na uzonqamula kuma-y noma kuma-x axis ahlukene. Amaphoyinti wakhona ngeke afane nalawa, uzoba namaphoyinti ahlukile wona, kodwa islope sakhona uzoba neslope esifanayo. Ngakho ke nalana kuzoba ngu-x laphayana kube ngu-y wakhona. Ngakho ke nalana kuzoba ngu-0 olingana no-half ophindaphindwe ngo-3 ohlanganiswe no-b kanje. Bese ke lana esifuna ukukwenza lana sifuna u-b wethu, sifuna i-y intercept. Sifuna i-y intercept yalana. Ngakho ke na sizobhala kanjena. Lokho okubini kuzosinikeza u-3/2. Bese ke simbhala kanjena lana sisuse ngo-3/2 inhlanga zombili kanje. Bese ke lana sisala no-b. Slope salana kuzoba ngu-3/2. Manje sesinayo i-equation yalo mugqa lona o-parallel kuleya equation leyana uphinde undlule kumaphoyinti u-3,0. Izoba manje i-equation yethu izoba ngu-y olingana no-half x osusa ngale slope leso siqeda ukusithola u-3/2. Bese sesiqedile kanje, sesiqedile. Empeleni uma ufuna ungadweba ubone ukuthi i-parallel na lo mugqa lona u-parallel na. Ngizokwenza i-graph lana
igraph ngikubonise ukuthi ngizoyenza igraph ngokushesha ngikubonise ukuthi injani le migqa lena yomibini uma indlula lana. Lo mugqa lona ngizokubonisa ukuthi unjani uma u-graph. Lana-ke asithi i-y-intercept yakhona ngu-2, manje u-2 wakhona uzoba khona la, bese islope sakhona singu-half wethu uzoba mhlampe la, uzoba khona la na-2. Ngakho-ke na umugqa wethu uzoba yinto efanana naleyo, uzoba nje, uzondlula kanje. Lokho kusho ukuthi uma uya kabili ku-x uya kanye ku-y izobukeka kanjena i-parallel, futhi umugqa lo uhlukile une-y intercept ehlukile kunalo omunye umugqa, kodwa islope sakhona siyinto eyodwa, kodwa la uyabona ukuthi u-parallel nalona. I-y intercept yakhona ayifani naleyana, ihlukile kunaleya, kepha islope sakhona kune-slope esisodwa. Phinde futhi uvakashele uClickMaths udownload eminye imiboniso yezibalo.